Igama lami uSilindile Mthethwa, unyambo osudingiswayo inkonyana yenkosi abangaziyo bangazi ngomakhobazi. Ngiqhamuka le phansi eShowe kwesikamshazi. Siyanamukela ukwabonani Pro Media. Njengoba nazi-ke nami sinomcimbi omkhulu kule weekend esiya kuyo mhla ka-17 September ohlelo umkhokheli wethu esimthanda kakhulu uMadangazela. Ngiyaminya-ke nokuba niphumelele nizofakazisa ubuhle obuzobe bubulapha eShaka Scroll. Cha mama uNdlovu lana ubuza ngendaba enkulu. La ngomhla ka-17 September kusukela nje kuseni ama Nazaretha aseShaka Scroll angithande kakhulu, ngiyaliqala uthando olungaka mama uNdlovu mashozi engenzela umcimbi omkhulu lapho kuzobe kukhona amakhosi, kukhona nawo wonke umuntu ongithandayo. Njengoba senizwile-ke nani umkhokheli uyasifakazela, uyagcwalisela ukuthi umcimbi uyaqhubeka, umcimbi usakhona. Siyacela ukuthi niphumelele ngobuningi benu nizobona ubuhle obuzobe benzeka phakathi kwaseShaka Scroll. Kumakhosazane sithi nje umcimbi omuhle awuqhubeke kusukela ngoJuly siyibambile kwaze kwashaya uSeptember. Siyacela ukuthi niwenze nomcimbi ube impumelelo njengoba sazi nathi ukuthi umcimbi owamakhosazana siyacela ukuthi niqhubeke niyiphathe kahle. Mina igama lami nguSilindile ngokuMthethwa. Siyabonga babukeli emakhaya.